Akuyona okhulumayo indlula esehlula abaningi, njengetshe lentaba ijoka lencindezelo kwabakwabo. Bengidlulisa ukubonga kibo bonke abantu abathe bangiseka ezingomeni zami esengiyikhiphile, bayazazi-ke abaningi. Ngiphinde ngidlulise ukubonga kuyo yonke i-South Africa namaphethelo lapho okufinyelela khona umculo kaMaskandi. Ngidlulisa ukubonga okukhulu, ngibingelelwa inhlula, ngidabuka eMaye kwaNongoma eMsasaneni, ngizalwa umsindo wezinja. Ngithi ngidlulisa okukhulu ukubonga kuThemba lethu Mhlongo eMpembeni ngeqhaza alibambile kwigroup yami ethi Ezenhlula Maskandi SA. Ngiphinde ngibonge uSiphamandla Khumalo, ngibonge kuSibuko Mhlongo, ngibonge ku-King MJ, ngibonge kuBonga Qwabe, ngibonge kuSandile Qwabe. Bese ngidlulisa ukubonga okukhulu kugogo uMadela eHlambanyathi, ngibonge kuKhehla Manqele, ngibonge kuLinda Ngubane kwaNongoma, ngibonge kubo bonke abantu abathe babamba iqhaza kule ndima engihambayo. Ngeke nginiqede, nibaningi kakhulu. Ngiphinde ngidlulise ukubonga okukhulu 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 kuSigwili esihamba ngezinyawo, umfo kaManqele. Nanku-ke umlayezo ebengimisele ukudlulisa kunina kahle kahle. Ebengifisa noma benginesifiso sokuthi sihlangane sonke singamaciko siyobonga lo mculo oligugu kithina. Ngiyazi ngingumculi osafikayo endimeni, kepha ngendlela engifundiswe ngayo ekhaya bathi into enhle iyabongwa. Bengicela ukuthi nalapho ngingafinyeleli khona le nkulumo yami engiyikhulumayo kufinyelele bafowethu, angilutho ngaphandle kwenu. Bengicela sikhombise okukhulu ukubumbana. Lokhu engikushoyo angikusho ngoba ngifuna udumo, angikusho ngoba ngifuna ukunakwa, ngisho ngoba lo mculo uswakhise abantu imizi, bayondla emakhaya kubo, bahamba ngezimoto ezinhle. Kuningi okwenziwa lo mculo okuhle. Bengicela bafowethu ukuthi sibumbane sibe munye. Le ndima ayizange yabalula ngisho emandulo. Masithatha siqaphelisa ukusungula kwakhe kulomculo, kwakukhona ababemhleka bembiza ngamaganyana, kodwa namhlanje lo mculo usuyigugu. Thathe ngikhale izinyembezi mangibona abanye abaculi bethukana ngezinhlamba, benza zonke izinto ezingezinhle, abanye beze beshayane nangezandla uqobo, abanye bekhifane ngemithi, kepha kodwa lo mculo awuzange ubongwe kumuntu owawusungulayo. Lokho kungenza mina engisafisayo ukuya phambili ngingaziboni ngento yamuntu, ngingenayo impumelelo. Bengidlulisa okukhulu ukubonga kibo bonke abantu abakwazile ukusukuma beme ngenyawo nabasazosukuma phezu kwalomlayezo engiwudlulisayo esizweni, ngoba lo mlayezo angiwudluliseli abantu abangilandelayo kuphela, lo mlayezo angiwudluliseli ezinhlula kuphela, kepha ngiwudlulisela sonke isizwe sikaMaskandi naso sonke isizwe sikaMthaniya. Ukuthi asisukume madoda, sime ngenyawo, asisukume thina besifazane, sime ngenyawo. Lo mculo ongowethu sonke, lo mculo awukhethi bala lamuntu. Ngiyacela abantu benkosi, sikwazi ukuthi sibe munye. Ngiyabonga.